Nginamukela ngani zakuthi kuyona-ke i-Chef The-Soul TV News. Uma umusha ngicela ungakhohlwa uku-subscribe uphinde u-like le video. Lana-ke sekunomculi bafethu oye wakhala kakhulu, wathi-ke cha uye washayeka impela, ugqemeke engeqiwa ntwala. Lona-ke umculi esimaziyo okaMaskandi okhalile kahle kahle uKhotha. Uthi-ke udumela wengozi nje ashayeke lona-ke ngokudlula-ke kwamagidangoma akhe. Laphana-ke kusawojaha idada-ke abanye, kodwa-ke ukhala ngokuthi-ke uNkundla Salala-ke Mcondo noMgqomezulu engozini-ke enyantisayo-ke laphana-ke eyenzeke khona eBergville. Abantu abaningi baye bayiphosta le ngane ngoba yazenzela-ke igama laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana ngisho kakhulu futhi ku-TikTok because I'm sure abantu abaningi bamazi kakhulu-ke ku-TikTok. UNkundla-ke ubesephenduka isilomo laphana-ke ngenxa yezimanga abezigila-ke futhi nakhona-ke e-stage. Uma-ke siqhubeka nalolu daba, nakhona-ke labo-ke bamaskandi Promotions ku-Facebook lapha baye bakhala kakhulu nabo-ke besho khona ukuthi-ke no, it has been confirmed ukuthi-ke le ngozi-ke yabikwa eyenzeke khona endaweni yaseBergville. Sekuvele-ke nokuthi-ke bekukhona khona-ke nengane yazi-ke ngonkunzi avava laphana-ke njengoba-ke ubeneminyaka-ke iyisihlanu ubudala-ke uzalwa-ke uKhotha wakhona-ke la eNingizimu Afrika ungumculi-ke kaMaskandi. Uthi-ke laphana-ke uphostile sengathi-ke umoya womfana-ke ungaphumula-ke ngokuthula-ke obekuyona-ke le moto ngenkathi kwenzeka yona-ke ingozi kanye nje nabanye njalo njalo. Laphayana-ke ngani uma-ke nje siphinde-ke siqhubeka nodaba, kuthiwa-ke ngokwemibiko-ke kushayisana-ke izimoto. Enye-ke yezimoto-ke igqamuke amalangabi, omunye-ke wabashonile kubikwe ukuthi-ke ushiye kuwo lo mlilo. Umphathiswa-ke wezokuthutha la KwaZulu-Natal, uMnumzane Siboniso Duma udlulise amazwi enduduzo emndenini-ke elahlekelwe-ke nokweseka nje imindeni elahlekelwe. Uye washo-ke ukuthi-ke bazokwazi-ke ukuyeseka-ke imindeni uma sebeqinisekisile ukuthi-ke amalunga lawo emindeni aqhamuka kuyiphi-ke imindeni. Wengeze nangokuthi-ke umnyango uzosebenzisana kakhulu neminye-ke imindeni-ke njengoba-ke ilahlekelwe kulezi nsuku-ke ey'landelayo. Ngani kwethu, ngiyocela ungakhohlwa uku-subscribe, ukhomente uma kukhona ongakusho ngalo daba, uphinde-ke u-like yona le video.